Uma uphupha lo muntu lo ezocela uxolo, kungenzeka vele uyafuna ukuxolela noma ufuna ukuthi nixolelane, kodwa ke esikhathini esiningi uma umbona la kusho sekusho ukuthi lowo muntu loyo uwumuntu ozokukhohlisa noma uwumuntu who's full of deceit, yabo. That person uzokudeceive or is deceiving you njengamanje, uyayibona. Ukhona umbukeli wethu la ekuthiwa uRebecca Siphelele, uthi, "I have this dream of a white cow that has been hit by a car but is not dead. What could that mean?" Into esingayibalula la ukuthi njengoba ebona le nkomo le ishayiswe imoto, singaveza ukuthi kungenzeka uthole ukuthi njengamanje unesimo mhlawumbe abhekene naso financially, yabo, asingahambi kahle. Yes, if kungenzeka njengamanje uthole ukuthi mhlawumbe izinto ayihambi kahle ngokwezeyimali, iphupho elifana naleli angalibona lingafika kuyena, noma uthole ukuthi izinto mhlawumbe emsebenzini azihambi kahle noma ebhizinisini, so angabona mhlawumbe imoto, inkomo ishayiswe imoto. Kodwa uma ukuthi le nkomo isaphila, kusho ukuthi kulesi simo abhekene naso uyakwazi ukusimanage, yabona, uzokwazi noma uzobhekana naso lesimo leso, kodwa uzokwazi ukusimanage futhi lesi sithinta mhlawumbe imali noma ungahambi kahle emsebenzini noma ebhizinisini. Ngiyabona. Kufanele enze njani? No, ukuthandaza, ngane yakwethu, into ebalekile. Abantu abakhuleke, abantu abathandaze with faith, ngoba kukhona ukuthandaza nje, kodwa kufuneka uthandaze ngokukholwa ukuthi leyo, ngoba usuthandazile, sekwenzekile lokhu osuke ukufuna, noma lokhu ufuna ukuthi kungenzeki sekuvimbekile, ngeke kusenzeke. Ngiyazwakala, Pastor. UNozuko Fasi usithumele umlayezo ku-Facebook, uthi, "I once dreamt about someone I don't get along with asking for forgiveness. What does this mean, Pastor?" At times uma uphupha lo muntu lo ezocela uxolo, kungenzeka vele uyafuna ukuxolela noma ufuna ukuthi nixolelane, kodwa ke esikhathini esiningi uma umbona la kusho sekusho ukuthi lowo muntu loyo uwumuntu ozokukhohlisa noma uwumuntu who's full of deceit, yabo. That person uzokudeceive or is deceiving you njengamanje, uyayibona. Yes. We got another one here, Pastor, from DP Mwakamedi, who says and is asking, "What is the meaning of dreaming of a dear person dying again?" Oh, into yokuqala esingayibalula ukuthi uma ubona umuntu owashona ephinde eshona, into yokuqala esingayibalula ukuthi kungenzeka uthole ukuthi ngikhani manje ekwazi ukwamukela lo muntu lo sekandlule emhlabeni. Abanye abantu bathatha isikhathi eside ukwamukela ukuthi uXolane sekandlule emhlabeni. So ngalesi sikhathi lesi eseqala emukela, sengiyambona lo muntu endlula okwesibili, yayibo, kusho ukuthi uyamukela njengamanje. Kanti futhi sekungasho ukuthi mhlawumbe there are changes no some changes enzakala empilweni noma angahle enzeke empilweni yakhe very soon. Ngiyabona. Mna into endicela uyibuza kupastor, ndibe nephupha apha ndinikwa imali ngutatam oswelekileyo. Le mali ingamaphepha, zii-200 rands. Ithetha uthini loo nto? Enkosi. This one, Pastor, is very simple. She has dreamt of her late father giving her money. It was in the denomination of a 200 rand notes. What does that mean? Oh, into esingayibala la ukuthi into yokuqala evelayo la ukuthi kungenzeka uthole ukuthi uphupha leli phupho leli ngenxa yokuthi kunesidingo sokuthi benze into ezithile noma bagcine usiko oluthile nje. Uyabona ukuthi makushona umuntu kuba nomcimbi owenziwayo emva kwaloko, yabo. Uthola ukuthi mhlawumbe lowo mcimbi abakawenzi, so njengamanje ubaba uzofika azomnikeza imali ukumkhuthaza noma ukuveza ukuthi kunesidingo sokuthi le mali le noma le ngoba imali is power, so bamnikeza amandla ukuthi ekwazi ukuthi efeze lokhu afanele akufeze ekhaya, yabona. Futhi-ke imali iyasho inhlanhla, engenzeka ukuthi uzama ukumnikeza mhlawumbe inhlanhla ethile ubaba wakhe njengethongo, kusho ukuthi njengamanje ubaba wakhe ithongo mhlawumbe elihle elizama ukuletha inhlanhla kuyena. Bengicela ukubuza, ngibe nephupho, ngiphupha ngisendlini kusebusuku, mangiphumela ngaphandle, mangiphumela ngaphandle ngathola ukuthi mase ngithi ngiyakhuluma sengiba ngikhuluma ngathi sengiyisilwane, ngimemeza njengesilwane, so angazi ukuthi isho ukuthini. Oh, hectic. Now iphupho elibi leli, okusho ukuthi uwumuntu ohlaselwa imimoya emibi. Remember ukuthi ukuphuma like nje ukubona ubumnyama kukodwa nje, uma uzophuma endlini and ungene uphumele ngaphandle kuwumnyama, lokho kukodwa kusho ukwembathwa imimoya noma ukuhlaselwa imimoya emibi. So uma eseyibona futhi eguquke seba isilwane esithile, okusho ukuthi kunemimoya ethile emibi esuke imembethe nesuke imhlasela ngaso sikhathi leso. Kodwa akangakwazi ukuthi athandaze phela, kuyathandazwa, kusho ukuthi kufuna enze njalo umuntu before elale uyathandaza ukwenza ukuthi abe ne-protection ukuthi imimoya ingakwazi ukumhlasela.